Marikho bandla, yabona umhla ka-17-ke namhlanje Tuesday 17 February. Nangu Marikho yabona uthengeni bedayisa bandla, yabona sesidli uzoliveza uphuthu, usapheka uphuthu njengamanje, yabona ibani iJabulani full cream amasi pasteurized. Okay, kusho ukuthi uMatersi-ke bandla ubedayisa, yabona wathengeka wadlula amalona naplastic wakhona ngesitolo, yabona hhayi le lona indalo lena kuyenzeka ayifakele amanzi. Uthenga amasi nje kuphela sibuya namhlanje ngoba phela usenempuphu yakho, umuntu unempuphu yakho unesitambu, uzobuya abuye mhlampe nenyama yenkukhu kwesinye isikhathi ayiphekele isitambu adle kamnandi. Khona kuzovela idetha namhlanje-ke. Marikho nakho amasi Jabulani 2 litre 31.99 nawo ila masi Jabulani 2 litre 2 kg. Ngithenga nje la masi wasezoplastiki plastiki u R1, but Lubek 12 litre nawo lo mncanyana. Kusho ukuthi lezi zinto zibe ubani, khipha u R50 uMatersi, 33 rand ngokuya 17 rand. Size kwi-date nakho yabona mhla ka-17 February 2026, yabona isikhathi bekuwubani asithi njengoba kukanjena-ke lana kusho ukuthi 42 second 4 minutes away from 4. Hhayi bathenga abantu bona bengashisi phela kangako namhlanje, yabona bengashisi anti bekubanda kulezi nsuku, kusuka nge-weekend nje bekubanda. Ikhani liqala ukunyuka namhlanje amazinga okushisa, hhayi kodwa bayathenga abantu uMatersi njengoba esheshe wabuya bese kunomoyana futhi, wabona bese buya ngaleso sikhathi, kanti engadayisa makushisa ngempela udayisa kuze kushaya u-6. Hhayi bandla ama-ayisi-ke afrizile kulezi nsuku, soke sibone ukuthi ezosidonsela ngobani kuyashisa nje lonke lesonto bese nange elizayo futhi, yabona. Awuzokadayisa uMatersi bandla, uzokadayise. Thenge la masi-ke bandla, bonali nalo phuthu lakhe aveze uMatersi, nalo iphuthu lakhe yabona selibonde kanye sazonela masi phela. Uyavuka nakusasa, uzovuka nakusasa. Hhayi-ke, hhayi soke sibone uMatersi-ke bandla waya nini bandla endlini encane, uzoveza futhi uMatersi masewenza la masi, azama ukuthi ayihlanganise nalo. Waya mhla bani konje laphansi, wayigcine mhla ka-11, waya-ke mhla ka-14 ngathi uya-14 ntambama, ngathi kwakuyi-Valentine, waya bandla mhla ka-14 ntambama. Kusho ukuthi useye ka-4 bandla kulo February, soke sibone uFebruary uphile kangaki. Hhayi baphile uzokancika, yabona uzoyidlela la masi bandla, mhlampe uzobona noma elasala uphuthu oluncane aphinde nasekuseni, kodwa uma kuthi alisala uphuthu oluncane lana kusangena ukudla kuMatersi uzowadla nje uzosala sewaphuza-ke amasi asele, kodwa uma uphuthu oluncane useqedele ekuseni, uzowafaka nje kamnandi amasi akhe ukuze angomi abe nje, uzowafaka abe maningi amasi, yabona. Kubonakala ukuze angomi ngoba phela uyoma uma kuwukuthi amasi uwafake kancane, yabona kunamanzi. So nakho-ke hhayi uMatersi bandla kusasa futhi uzoqhubeka ayidayisele. Hhayi i-laptop yakhe nje isasebenza kahle uMatersi, kodwa-ke uzobuya yalo nto nje, hhayi akake angayivuli nje namhlanje, mhlawumbe uzoyivula kusasa, mhlawumbe kusasa ntambama uzobona noma uzobona uMatersi. Okay, hhayi baphile sebephila abantu ngoba phela nalana ngithi ubuyenza lama-survey akhe namanje khona nje ayazama ukwenza. Okay, baphile sebephila abantu. Sobonani, uzobona ngenkathi uzongena kule weekend, ngoba lama-data le-airtime ayilindile izongena Saturday. Uyi-redeem-e namhlanje ekuseni, ngathatha 5 days, izongena Saturday ekuseni. Ngathi la yongena khona mhlampe live Saturday noma Sunday yobe live. Okay, hhayi baphile sebephila abantu, so-right. Kusewona bandla umhla ka-17, nje beshilo-ke uMatersi, yabona seliphekile lokhu lisalile bandla lincane. Uzozwa mayeqeda lana ukuthi meqeda ukuthi khona zothi ucukuze usawavula phela. Uzozwa mayeqeda lana ukuthi usakufuna, noma ukuthi uyezwa ukuthi hhayi usafuna ubuntuni, uzophinda lolu phuthu oluncane olusele, yabona. UMatersi aliveze nalo iphuthu oluncane olusalile, yabona. Uma kuwukuthi uyezwa ukuthi akalontondi uzosathi sekuphinde ekuseni, uma kuwukuthi uyezwa usesuthi uzophinda kahle ekuseni.
ukuthi akaxukuze aphinde afake amanye amadirisi. Yebo, nangu-Derrick wasewaxukuzile, uthatha ukufaka amadirisi. Eyi ubheke neweda kodwa soyibona ekuseni, yabona uma ebheka iweda, eyi ubona ngathi nje u-29 kusasa, kodwa khona ukuthi manje kunamafu, yabona ingcono namhlanje abengalona kusasa ngathi maningi amafu, kodwa uzobona ekuseni uma kuthi lalo ntoni ngathi azovela kancane ilanga bese amafu abe khona ngobani, ngo-9 kanje uzobona ngoba vele kufuna agibele ngabo past 9 uma ethawini. Uma ebona ukuthi kunamafu ngoba lesine u-32 nangolwesihlanu 33, yabona mhlawumbe uzobona ukuthi ekuseni uMadesi mhlawumbe uzovela angayi kusasa, mhlawumbe aye ngolwesine na-Friday, uzobona kahle ekuseni uMadesi angayigqilazi ngoba phela uyagibela manje yabona. Yebo kuyojika nje ethawini uMadesi. Hhayi-ke baphile sebephila abantu sizobona, kodwa uzobona kahle ekuseni, kodwa uzovuka nje ageze kamnandi alindele nje uma kushaya u-9 ebona phela ukuthi iyacikiza ayikho into azoyiyela ngoba uzosheshe abuye, yabona. Okay, asubona kahle ekuseni kusho ukuthi sithini-ke sicula liphi ivesi njengoba uMadesi enempuphu yakhe kanjena nesitamu sakhe, angathi unesitamu sakhe futhi uzobuye abuye nenyama yenkukhu ayipheke kamnandi nesitamu, uyifaka phakathi esitamini chapha nesitambu, hawu siyayiyela leso sitambu sidleka kamnandi. Kusho ukuthi singasho sithi uMadesi-ke namhlanje sicula ivesi elithini, ngingasho ukuthi Derrick have done exceptionally well. Derrick have done exceptionally well njengoba kuyi-golden opportunity, angizokhumbula ukuthi i-golden opportunity njengoba enempuphu yakhe nesitamu sakhe. Le golden opportunity eyenzeka wayithenga i-rice Taj Mahal. Ya kusho ukuthi nje uDerrick-ke njengoba enaleyo golden opportunity, Derrick have done exceptionally well. Yeah, Derrick have done exceptionally well. Okay, so right, hayi sobonana, uzobona kusasa uMadesi usune njani. So right, sewona mhla 17 February Tuesday. Okay, so right, 18-ke namhlanje njengoba eshilo kuMarika, hhayi ubeyiphumulele bandla manje wabona naklasi ikhona namhlanje mhla 18 today, wabona ukuthi iy'ncikinciki iweda futhi iyabonakala la mafu akhona nje, kunamafu akhona ukushisa kangaka ilanga wabona, kodwa yabona kusasa u-Thursday mhla ka-19, yabona 33 kuzoba Friday mhla ka-20, Friday mhla ka-20, 33 nakhona. Ya loqala lobe inciki ngawo umgqibelo yabona, umgqibelo 28. Kuwa manje kusewubani ama-degrees lana ngathi ngibona okunye, yabona kuvele wangaya-ke namhlanje uMadesi sezoya ngawo, uzoya kusasa njengoba kulesine, uzoya kusasa njengoba kulesine. Uyabona 28 degrees awakafiki ku-29 kodwa azobuye ehle. Ushiso Marika uzovuka kusasa ubeyiphumulele bandla kamnandi, ubeyiphumulele kamnandi uMadesi. Nakhu la ekhona uMadesi semsunduze, nakhu la ekhona semsunduze. Enze njani? Yabona nakho umsunduze la sikhona close to Durban, imposho laphayana uKhahlamba, nakude sikhona semsunduze thina, nakhu la sikhona umsunduze. Okay, hhayi baphile sebephila abantu, sobonana kusasa njengoba eshilo kuMadesi saphusha lona lelo bese uthi have done exceptionally well, njengoba nje ethenge nayo le laptop yakhe boMadesi have done exceptionally well, yabona. So ayisoke sibone kusasa bandla, hhayi uzodayisa impela-ke kusasa, yabona njengoba nje wabona 33, hhayi nangolwesihlanu naphushe nekusasa, phushe nangolo cathi uzobuya late ntambama. Okay, hhayi baphile sebephila abantu, sobonana so right.